Tutu wantombi eshewensizwa ubhuti wabantu lo yellow bone mfana kaMasi sanimunani ngithi Mary Xmas kona wonke ke umuntu lafunela khona lapha nge-TV yakho lapha yaseKhosini Media TV. Namhlanje nginathi sihambile kuGisimusi siyodla uGisimusi kanye nomndeni lapha ya wakwaDlamini phansi ke lapha kwenkosi udla emagcikeni asebukhosini kwaDlamini lapha yana ke endaweni ke yaseNhlangwini endaweni nje yasemakhaya kodwa ke futhi indawo enhle enabantu nje futhi ke abanomoya omuhle abayiphethe kahle kanti nafuna umndeni wakwaDlamini uyabona ukuthi ke lapha yana kusemukele kahle esiyaseKhosini Media TV sapheza hlala kahle nawo kumnandi kulomndeni Nkosi yami angazi ngibone umnandi obunje kanye nokubumbana okungaka nje ubona kumndeni lapha ukuthi ke ujabulile noma kungaphelele kudlalwa ama game nje kumnandi akukho ngane akukho umuntu omdala nje bonke balingana kahle ngokuhloniphana nje nangesizotha ake sibheke ke lapho ukuthi ke sithola bani lapha nangu indaba ezitha sibona ukuthi ke lapho wethi lapho ake thathe ke usibeke lapho ke uqoqe indaba ezitha ukuthi ke asitshele ukuthi ke usuku kaKhisimusi lapha ekhaya lisho ukuthini kanti akuseyimi uthina Dlamini bafowethu babukela beyase ebukhosini Media senhlala na inkosi yesizwe salapha kwaFodo enhlangwini okuyena ohlanganise umndeni wakwaDlamini kusona namhlanje ukuthi sizobungaza ndawonye sobona Asabona njani? Saphila njani? Asikhona nathi. Saphila. Njengoba nje uhlanganise amadlamini ephelele kulosona namhlanje yini eyedala ukuthi ucabanga ukuthi njalo lusubahlangana? Angibingelele ngiphinde ngibingelele kubabukeli. Cha Ntomzane sicabangile lento noNdlunkulu wala ekhaya. Sasikhuluma nodadewethu ukuthi uma sihlangene kufanele kube khona ama sports esiwenzayo ngabo ukuthi siyadla kuphela ukudla siyazi ukuthi ukudla kwamanje kunezifo kodwa kube ukuthi njalo mesihlangene kube khona ama sports esiwenzayo. Uyalibona nawe iground la ekhaya igcekela la ekhaya ngafaka iground nje kudlale ngempela ngaphuma ngisho Moses Mabhida so sifisa ukuthi nje leli ground ingabo ukuthi lokupaka izimoto kuphela nokuthi mhlawumbe menginomcimbi kuphela kodwa kube ukuthi liyasiza nayo ezinye izinto. So lento esiqalayo manje 2025 sifika ukuthi njalo makuGisimusi noma ku Happy New Year noma kuyiphasika mabebuyile la abahlala esilungwini sikwazi ukuthi kube khona ama exercises esiwenzayo okunyakazisa usivocavoca. Sikwenzelani lokho siyazi ukuthi uma sekusondela uDisemba bakhona bazothi sesizogoduka sekhaya manje asibe sivocavoca yabo so yena akaboni ukuthi useqalile uyajima athi efika la uyofika eselentuzile esefit sithi siyaqambe siyajima la ngiyazi ukuthi kuzofihlelwana vele ukuthi abantu bajima emaThekwini abantu bajima kephi la behlala khona nami ngizobafihlela ukuthi ngiyajima la ekhaya igcekeni yabo kodwa kuzoba iso elihle kabi ukuthi mesihlangene bekhona esenzayo uhle impela ubona manje nje bejabule nje bela ngaphakathi nje uzizwa njani ubona umndeni ujabule bahlangene akekho usukela umunye phela isekhaya la ngeke ngajabuli mangibona izingane zasekhaya izingane ezalwa uNkosi uFodo zonke lezi izingane ezizalwa uNkosi uFodo njengoba ziziningi kangaka nje uye umqalo wendlela so mina ngirepresenta yena uNkosi uFodo so uma ngimele umuntu omkhulu kangaka ngeke ungajabula nobani me representa isihlalo sobukhosi uyajabula mesebona abantu bemthakasela kanje futhi bekwazi ukuthi bemvakashele